yazi wena Isilima isiphukuphuku sokuqala sokugcina ungqimpote yazi wena Isilima isiphukuphuku sokuqala sokugcina uzangume ngisebenze nawe ishumile eminyaka neminyaka emithathu kungenzeka nama-hour ambalwa ngaphezulu usungijikele manje usungilahla njengamafinyili kulungile-ke nami ngizoyibambishisa kulungile-ke nami ngizoyibambishisa noma kulukhuni kangakanani iyozipholele ezandleni noma kulukhuni kangakanani iyozipholele ezandleni Onaqiniso mfana kithi wena usile Onaqiniso mfana kithi wena usile Mina kudala ngiwamvuka nawe Mina kudala ngiwamvuka nawe Onaqiniso mfana kithi wena usile Utshela yena mfana ukuthi ngoba mfana yathi kujike kabi mfana ngoba ujikela abantu abazoshesa ababodla imfana ibhukubuku bathi gadla amadloko avukhawula inkani ngiphuma phansi ezantsi obuwenta ngaze amashe ngomfula ngobuza khona emdilikeni ngudonsa ngiseli phezulu kwasebhlasha yami lokuyiphendela walahla ngalikosha ngaluwasha ngaphinda ngapenda zimhlophe into ngadlula ngakhona mawuthanda 3-0 isikonya likhipha ijezi asabe nje bemzodla amagwafa hamba mfana uzuwinile hamba nomvethe khala mathamba yazi wena inyoni isiphukuphuku sokuqala sokugcina ungqimpote yazi kulele kunye lapha kuwe ukube bili ngabe kuyavusana ngisebenze nawe ishumile eminyaka neminyaka emithathu kungenzeka nama-hour ambalwa ngaphezulu usungijikele manje ngoba usubona imali usuyangilahla khulungile-ke nami ngizoyibambishisa noma kulukhuni kangakanani iyozipholele ezandleni ungakhohlwa lithatho semsamo limbeke ngasemnyaka lakamnandi lethayami siyikabanga nami lakamnandi lethayami siyikabanga